Abhutweni njani? Siyaphila. Mina sendlazi kodwa ngawuchazela abantu bangubani igama lakho uhlala kuphi? Okay, igama lami ngutholakele Dlamini, ngihlala eSlovo. Ngina 35 years. Okay, Tholakele. Tholakele, kwenzeka ntoni? Uvalelile ntoni kwishow namhlanje? Khona suspectayo wazi ntoni? Yeah, khona so nginomuntu ne. Umuntu wami sina 3 years sizwana. uThami. Oh, okay. Thami Mkwena. Okay. Yeah, sina 3 years sizwana nomuntu wami. So ubhuti wangithola kunabantwana vele abafana bayi2. Okay. So wabakhona life nami ngamtshengisa vele abantwana abane relationship right nabantwana yabathanda nabantwana bamkhonzile nje futhi. Hlangane nini? Sihlangana sina 3 years manje. Okay, 3 years. Yeah. So after manje from last year waqala wa change uThami. So angisam understand inkazi yakhe. So maka emsebenzini normally ama chief akhe change une shift yasebusuku then yasemini. So normally ngiyamkhapha vele ngimjikele bus stop maka manje akusayenzeki lokho. Seka umuntu osheshe ukuphuma endlini uvela hambe uyenza ngamasibombe ukuthi ngisale nje ngingagcina ngingatholakali naye ngasabonakali naye. So nasebantwaneni mangabe se accuse uthi abantwana bakho akasasho ukuthi abantwana bethu uyabo. Hayibo. So ube sike watshintsha nje overnight okanye intoni lanto yokuqala wayenza waqamba ngathi ndimi sinaya. So DJ. Okay. Umuntu wami DJ futhi spare time sakhe so nokudlala maka yodlala ngihlele ngihamba naye ngiyaziwa vele ukuthi ngintombi ka DJ. All right. So manje sekangishiya maka emagigini asahambe nami emagigini sokumuntu nje ohlala hamba eyi nitsho usophosa naseza right ntombi. So so last year ngabo September October November ngingagulelwa ubaba so ngamuvela kithi. So mangimuvela kithi yena wahamba wathi uyohlala eAlexander because usebenzele eSentini wathi ngona eAlexander. Then makafika eAlexander umuntu before because benihlala nabayi2. Yeah, most of the time no unolkwakhe so kwakhe. So so washindlu yakhe for yohlala. Yeah, why wathi eAlexander because iyamcost indaba transport plus nami angikho ngithi ngubaba. So makahlala eAlexander ke umuntu akasatholakali during the day phone inotholakala makasemsebenzini that's when video caller mara during the day kuthulile. So ngibone ngathi indaba iqale lapho vele because angisambonakala nalama phone calls ukungipost akasangipost like before kuma status angisahlali singize ngembuza ukuthi hayibo bafo kenze njani mntasekhaya. Yebo. La bantu abayithula ababona lapho. La phambili. Yeah. All right, sure. Just switch off the lights, guys. Is it possible to switch them off and switch them on? Ubani lo muntu? Kenzakala nje. Yini manje? Ubani lo muntu Thami? Thami yini manje? Nungathimana kwenzakalani? Mphuma kuphi kwenzakalani? Bani? Mphuma kuphi nalo? Ubani yena khapha kuphi? Usophuma yapha wena. Ngithe ngiyogibela ngithi ngishilo. Na Wena yekela uThami yini inkinga yakho? Girlfriend yakhe. Wena ungena. Girlfriend yakhe. Wena ungena umsunu. Umsunu wakho ujayela mina. Ujayela amasiko. Nawe. Ngizokwenza umuntu walona. Umuntu wami. Umuntu yakhoyi. Ukhuluma amasiko. Wena umuntu yakho. Umuntu wakho. Bahle please guys for ukule man. Kanibalisela. Uqale nini uJola noThami? Uthami mina nayidala sidata. For how long? Sina 3 months manje njoba siza. Bana 3 years. Angilaba ne 3 years. Mina ucelile mina. Uthami akasamfuni. Umuntu so akasamfuni umuntu wakhona. Awuzobana naye. Awuzothi bana ngifuna nokumazi mina. Anganesikhathi ukwazi. Mangabe uthosa awumabheka nawe lapho uthosa ngifuni. Mele ngenze. Let me show you because information eningi. Ucelile ngawe mele ngenze. Ukuceleni. Ungazokuphela yeso. Ungijwayeli kazi. Man, ungijwayele amasimba wena. Ngikuze amasimba ngizobuza usuma mama yakho. Uyangiyena wena. Thami wena. Wathela futhi bomama wakho. Ungenaphi Baba mama so uThami imini yonke namhlanje ebesithi uphi? Ubani? uThami. Today. Uthami uyahamba uhlela kubo mina ngimaza kubo uThami. Okay, so the whole day uthi ebehleli esenza ntoni? Kubo. Ebekufonela? uThami mina siyakhuluma communicate. Ubuhleli naye namhlanje? Yeah, the entire day. Yes. From what time to what time? So uyezisima ngoba uyenza wena nawe wena sesisima kade. Wabasonga indaba zakho. Wabasonga amadoda abantu. Senathamuzela amadoda abantwana. Ayona wena noKroy yes. Awona noKroy wena uThami uyakhuluma yes. Bloody sifeke. Sifebe unyo.
Uzomona wena wakhunyoko ke mama. Sifebo mama. Ujwayela amasiko. Yo shit. Ngawe manje. Yo shit. Wena ujwayela kabi wena phela. Uthoyazi ukuthi limazi wenzani manje? Samana ujwayela wena ujwayela amasimba wena. Angithi bekazizwa. Ujwayela Bekazizwa ukuthi kutheyima kungafuneki. Kuthi kufuneka yena. Boom. Uthuthelile. yami kujacket yami. Sitho nathi ise grand. Jacket yami uwine phone. All right. Boom. Uthi nje na uthanda ukuxelela ba ayikho serious into yini. Azangaze ungitshele lento le wena. Ukhuluma ama wakho ungitshele lento le. Ungitshele lento le ukhuluma ama wakho ke. Ungitshele lento le. Ungitshele nendoda yakho. Awendoda yona legibela sokunikeza ngalo. Owanekayo. Mina ngifuna lo. Ngifuna lo. Woza la wena Thami. Mina ngifuna wena. Woza la Thami. Mina ngifuna uThami. Mina ngifuna uThami ayizodala namasimba la. Wena wangakhuluma isami wena. Thami khaza. Wena ungakhuluma naThami. Udlala ngobani? Udlala ngami wena Thami. Udlala ngobani? Udlala ngami. Akatshela ukuthi ukhuluma amasimba wakho akamtshelanga next mina uThami akaze angitshele next. Thami khuluma. Ungitshela ukuthi uhambe kabi relationship uyayiyekela leyo relationship akasazwana nalo. Khuluma uthi the whole time ngoku need together. Uthi kenzakalani yes? Sinema sokhuluma together noThami. Sokhuluma yini? Sinema together namasimba lo ngimezwe. Uzolethela naye. Mina ngifuna uhambe mina not interested. Already Angikho interested in all this time. Sokhuluma nendini. Thami sokhuluma nendini. Thami wangifayela kahle. Uzokhuluma nobani? Mina uthini ngami? Mina uthini ngami Thami? Ngicela ungiyekele sisithemba uthini ngami wena? Uthini ngami wena Thami? Thami ungacabanga ukuthi udlala ngami yazi. Udlala ngoba ngijwayele ukudlala ngamatala babantu le. Let's khulumeni kahle. Yimi izoma. Khuluma nendini Thami. Izoma. Kweyiphinda uThami awuhlali kini Thami? Thami ukhuluma kweyiphinda awuhlali kini wena? Mara ngitshelile bana 3 years betshola la. Angiyazi 3 years my foot. I don't fucking care ngathola umuntu ngevika umshado. Thami uthini wena? Uthini wena Thami? Yini? Uthini wena Sivumi. Ngendoda yakho. Sale ngiyenzela ikhaftina ngiyenzela yonke into yemsebenzi. Siyabonga. Siyabonga. Sale ngiyenzela ikhaftina. Siyabonga dala usebenzile. Khuluma amasimba wakho wena. Ngiyabona uzenza so baby. Uzenza wakho. Qhubeka uyenza ikhaftina. Umphekele mina ngizozenza. Ukuselayo owami. Owakho. Okuselayo owami. Nanoma ngabenzela ikhaftina zenze manje. Uthini wena? Uthini bazokhuluma endini? Ukhuluma ngani? Yima Baby in. Baby in Thami. Baby in. Baby in. Baby in. Thami izinto lezi. Yizo lezi zinto lezi Thami. Thami baby in. Yizo lezi zinto Thami. Impilo ofuna ukuyiphila. Yiyo le mpilo esestradeni ofuna ukuyiphila. Yiyo le mpilo ofuna ukuyiphila. Yini esimele sikhulume impilo lo yabafana abadala ngabatala babantu. Impilo ofuna ukuyiphila. Ngamugcinile Thami. Impilo ofuna ukuyiphila. Ufika kangingetshe mina kimi. Siyabuza ukuthi impilo ofuna ukuyiphila. Ushiya mina la. Ushiya mina lo uhamba nobani manje? Bohamba nobani just now? Nibambe nezandla. Bohamba nobani just now? Ujwayela amasimba wakhe. Thami impilo ofuna ukuyiphila. Impilo ofuna ukuyiphila. Mina Thami angeke uzudlale ngani mina. Abantu wena bowumnandi usithola naye sathini bobabona abantu. Bongababona abantu. Ongeza so. Wangeza so. Uba nokubambili. Wangeza so. Uthini wena Thami kade uthini ngokubambili? Ngijwayela manje ngijwayela lo mfana lo. Lo mfana lo ngijwayela lona. Hayi ngijwayela wena ngijwayela kabi wena. Ngicela uThami nathi hlangana kanjani? Sihlangene lenzansi kunephapha bathi RG. Yeah. Besihlezi lapho. So mina bengisihambela nabangani bami uThami yena naye beka nabangani bakhe uyongibizile mina ngaziyela kuye ke wakhuluma nje uyakhuluma ngakhona nokuthi unenkinga nomuntu azwana naye. So mina ngamnikeza ke ichance angeke uhlalo ngamnikeza umuntu uthe banenkinga nomuntu wakhe yena akasamfuni. So imabeseni So I fail to understand Thami azangizisho kimi kanjani. Azangizisho ngangitshela wena. Ngithuka Uyaka nokwenza lekhaftina. Ngiyabonga ukuthi uyazenza. Ngiyabonga ukuthi Ima benisiphanisa condom. No.
amakaphuthina ukuziza Ndiyabuza. Awubucondomise ungacondomise. Akacondomise. Bengacondomise. No. Khami. Nomuntu ohlangana naye etshwaleni. Wenza ezinye. Wenza ezinye. Nomuntu ohlangana naye etshwaleni. Ngenza so. Nomuntu ohlangana naye etshwaleni. Kule 3 months. Nomuntu ohlangana naye etshwaleni awusebenzisi ikhondomu. Azange. Kwangosuku lokuqala nankumbuzo. Lokhuthi uDJ kanti uDJ lesifebe lesi. DJ lesikhokhwana. Isifebe uwe. Ulokhu uDJ. Isifebe uwe. Ungeke ulibele ubhizi umbiza ngamagama wena. Utheni uzamenza istupid? Instead of saying kuyo ba mamela I feel like uthando lwethu luphelile sifuna kuba nomnye umuntu. Nawe kazibaze mbimbayo yakho. Wena sifebe ndini. Awuqala ngobamba imbayo yakho. Yini wena? Uhluleka ukuzicontrola la ulibele ubhizi. Kuqa kwami lapha ulibele uqiqa kwami. Awungamfuni uthanda ungamxelela. Utheni uzomenzela lento. Manje ngiyenzela isikhaphini ushiye kuphi? Ushiyephi? Ushiyephi? Usisi ufuna isandwich yakhe. Uyinjani sokuyenza amadoda abantu 3 months. Uyinja. 3 months seyaphela. Abafana nasobengeke amadoda ngeke athathe serious niyathengisa amadodeni nini. Uyinja. Indoda engathatha umfazi so serious. Indoda engathatha umfazi. Ufuna ukuthini ngalokho? Ufuna ukuthini wena? Nana. Ngicela ungangibani ufuna ukushaya le nja. Usaba. Uzonya. Uzonya wena qala. Isibele sosakho ungijwayela amasimba. Ujwayela ukubadlisa. Isibele sosakho ujwayela ukubadlisa wena. Uzonya. Isibele sase Eastern Cape. Wena sangiraya. Ujolela akhona khanga ukuthi uzojolela endini. Ujolela la eSweden. Andithi ujolela la eSweden. Uzoyibhadala wangafuna isikafuna sakami. Ngibale ukudla kwendlu yami. Letha ukudla kwendlu yami. Sapha ukudla kwendlu yami. Letha ukudla kwendlu yami wena. Sapha ukudla kwendlu yami. Nikeze. Lento le. Nikeze sandwich yakhe. Khanikhiphe lesikhathini esalesibele. Lento le. Nikeze sandwich yakhe. Khanisikhathini lapha. Ushileni. Kuyiphi? Nasi isikhathini njena. Ayibo asikhala isikhathini. Awusizusisi uyaphupha nokuphupha sisi wamaphupha. Vula kaloku sibona isikhathini. Yini vula ke sibona. It is sibona. Izinto zomsebenzi. Engathi isikhathini. Sisikhathini. Khayibethe. Ngilubheka ukuthi isilima lento le. Shukuthi unyophe wakunyopha lokho kudla lokho before uya nasemsebenzini de wehlupheke ngakhona zintsha. So Bumi injonyo. So wena indoda ubusiya kwabo kanje besiza ku. Uthambekeza kwami. Okay. Yiyo into esiqede lapho sigqibe ngokuba uza kwami. Kanjani into uthambekeza kwami? No, for now besaqala sito zethu zisaqala sisasithatha step by step. Besithethayo masithuke. Mara kodwa step by step mara uncompromise ichomi mara. Step by step compromise. Uyothandile uthami ukuthi singacondomise. Uyothandile ngoba ngewebeka sho ngakhona ukuthi serious ngakhona ngami akafuni next. So mayisithi because ukubona umuntu xa especially umuntu xa ichita ne uzofika kuwe athethe zonke izinto ezimbi ngala kuba akamfuni bayohlukana athethe ba ne sex yakhe ithilethile izinto nezimbi ebezithetha ngayo. Yizi izinto bekazithetha. Angitshela mina ugela ngimazi but ngiyazazi izinto azikhulumayo ngayo sami. Angitshela the way lo mfazi lo yayipheli ngicela ungenzele isikhaphina uyazi lapha endini yodlana nolibele ngibhizi ngiphakelwa nomgqabhizo ngathi ngemayini. Wathi ukudla kwasemayini ukubeka ngesitimu. Vele bekahleza asho kanjalo. Ngimphakela. And then sithi bring your course ithini? Ulibele ubhizi uyangi-enjoya mina ungitshela the way ngimnandi kakhulu. Njengoba manje nje uyakuyuza. So yena bebheja wena okanye wena ububheja yena? Sami uyanginikeza nami sometimes imali makanayo nami as much as unikeza imali. Uyanginika as much as nami ngimnika. Unikeza imali. Yeah, beyasanda ukungicela nyana imali yogesi inyanga ngincengisa. Thamika kapho inthamika wena. 50 rand inyanga. 50 rand. Imali 50 rand. Ubuyangifisela. Khuluma amaqiniso 50 rand wakho. Hello, khuluma amaqiniso emuntini wakho 50 rand. Ukhuluma amasimba wakho. Bekunike imali. Benginikeza uThami imali. Wawuqala kwethu ukuhlangana. Sithi sibuye le following day masamba. Sahamba noThami saye Westgate mina naye lo mbuze lenja le. Cela ungalaleli lo muntu. Ungamzaleli kanjani because wena ufuna uthethe inyani. Asami soyikhuluma kahle. Asizoyikhuluma kahle endini because awujolanga endini. Ujola apha esitratweni. Ujola apha esitratweni. Bekababonisa muntu. Bekababonisa. Yima uhlala kuphi wena sisi? Uhlala lenzansi.
phaya ezantsi i-community yayazi wena ujolene noThami. bahlezi bembona ngazi nje njengoba libele busy ezonza ngazathi nje umangele So yima xa niphumile like niye eklabhini or kwi-chillers. Iklaphu yami la isiloba ngithi basho. Yeah. Ila. So niyabambana izandla niqabuzane Yeah. in public. So manje sofuna ukukhuluma endlini. Yeah. Jwang kae kapa kae. Thami. Izinto ezenzayo. Iyo madi Sikhuluma endlini. Anithi mananga nompumi endlini. Awudzibananga naye nompumi Iba endlini. phapha tekuna bike. Ukuthola uhamba nentombi yakho Thami esitradeni. bekabambe mina. Yena bebambe wena. Ngiyela wena yes bonke ngibambanga just now Sawusebenza ne-protection. wena Thami wena ukhuluma amasiko wakho wena Ujolelani. Why ungamtshela ukuthi umfunike once umthethela umyeke umntana bakhe. Exactly Moshe, exactly. Aqhubekeke nobomi bakhe. Exactly. 3 years of ubomi bakhe ehleli nawe ethanda wena ezinikezele ku. But wena uyintoni? Uhangenza. Yena uzinikezela ku but wena yi time share. Kodwa yini? Kodwa ngaba sivile sakuthola. Uqala ngalento yenzileyo okanye ucela That's why ngimele ngihambe nawe. That's why ngihamba nawe ku-DJ ungasafuni ngihambe nawe. Because wena uphathe ikhaphithini ema-RG. Isikhaphithina lesi. Isikhaphithina lesi ya. Esikuthukayo. Nasi isikhaphithini nasi silehlele apha i-documents zomsebenzi. Kodwa yintoni? Yintoni? Kinamala singaqhathaniswa. Manje ngithanda nibambene Thami ikhanse ukuthi ningaxabanisi lo muntu. And wena uyathanda ukuthi maqeda ukhulumele phansi kube sengathi uyisendi la. Uzenza umuntu right manje. Ngikuthola usemafigeni balosisi. Manje sekumele ukhulumele endlini, yini kumele ukhulumele endlini? Uthini ke ngokukuyi? mina never mina Uthini uzohamba kuye? nakulani wena uzohamba ngicela ungiyekele ti wena Uzawuthi uthini kuye? Khuluma naye. ngicela uzela wena Thami uthini Ngihamba nomfazi wami. Wena uthini? Okay, bawuhamba nomfazi wakho wele mkhudi. Mtshele uba uyamthanda awusamthandi. Ithini way forward yenu noba yi2? Ngikho angisashayanga. uyangijwayela Thami yazi ungijwayela amasimba wena hayi wena ungijwayela amasimba wena shem ungijwayela amagaga kahle kahle wena Thami wena awungiboni wena uyangijwayela wena Suthethe lezandlo. uzobuya chayile lento leyo uyibona ikhulumela phansi nje ikhulumela phansi ngoba uyazi ukuthi uzobuya inyonyoba Thetha wena amanyonyoba Thami Thami izinto enizenzayo. Yekuphinde ini. Yekuphinde ini khona manje ngathi yithamahlanje. Wena usoft ukhulumela phansi. Bheka into okulethela zona. Yizo zona lezi. Yizo zona lezi. ubani into wena Yizo zona lezi. ubiza abantu wena ngento Yizo zona izinto ongilethela zona. Yizo zona lezi. And then on top of that tell me yintoni lento okay jonga ubhizi naye asazi ba mhlambi ngomnye nguye yathi umuntu obhizi naye Yini lento niyenza pheka sibukele kanje. oh wena bebenganibukeli ngotyapeni bamba neclubini okanye kula chillers yeni ngokuba nihamba phezulu bebenganibukanga uthi phela basibukele kanjani bebenganibukanga na bewoyika mehlo mana xa usenza zonke izinto uzenza ungoyika mehlo oh Thami ufala imenemene deep menemene wena deep menemene Hayi mene shem. Thami ayibereka izwalo xa izawubereka izwalo Akasebenzisi ne-protection. Uthatha umuntu ematshwaleni. Uyolala naye without i-protection. Impilo yami uyibeke lapho. Uyazi ukuthi nginabantwana. Which means awungicabangeli. Awucabangeli impilo yakho. wena ungathi mina wena Uyothatha umuntu ematshwaleni. Usho kanjalo Lusisi. Usho kanjalo. amasimba bekumnandi mawureya ngithi Usho kanjalo bekumnandi mawureya nigqibele nini uRay sireya manje njengoba siphaphana nje siqeda ukureya no wonder ninuka fresh oh nenageza afterwards ne yes Simba yakho. yatsho mani bangibani lo unukisepha Yazi ukuthini? sobabini siboreyana unukisepha kunuka fresh bona nje khake ndibe na uthi nje kumbona fresh right now wena tell me what do you have to say for yourself Ngicela ukuhamba nosisi. ucela uhambe nosisi umsapho sisi Ngiyokhuluma naye. uyokhuluma ini naye yini lena uyokhuluma naye Ngicacisela yonke. ngicacisele nakulapha Hayi lapha ngabantu. Ayikho into engizoyi. hayi lapha phambi kwabanye yintoni wena ufuna but ezinye izinto uyakwazi uzenza phambi kwabantu but lena yoxolisa lena yo-explaina kuyo uyakwazi uyenza phambi kwabantu uyakwazi umenza isinayi phambi kwabantu yamazi ukwenza isibhaxa phambi kwabantu but ngoxa kufuneka uthethe inyani ufuna uyisebeza ubuqoki bona mind loud and proud ngabo inyani yona mayithethe ecaleni bereka njani ke ayibereka izwalo andiqondi uba izobereka xa izwalo nanko ke uyibereka njalo uthani ndiyena uthani hayi ndiyayazi wena ubereka okoko ubereka
hayi ngi-right. ufuna uziva kanjani wena? No, ngizomyeka uThami mushe which means nokugula kuseduze. Umuntu ozothatha umuntu etshwaleni maqeda lapho ahambe yolala naye uthatha i-protection adle ne-Calcium. You understand? So which means uzimisele ngalento azimisele impilo yasesitradeni makaqhubeke nayo. Right, anginankinga. Uthami shame. Phosona lishebo lezana bengithengile bowuthuzisa kini bozisa kumedeni, ne? Uyangijwayela wena. Ayangijwayela. Ngimthengele ishebo wathi uhamba nazo. Ishebo ezantoni nabantwana. Njengoba manje sekafika. Angazi abakubo ini. Shothi bekayonikeza umuntu wakhe nabantwana bakhe. Uthami lo. Hayi, Thami enjoy isikhathini ke ntwana. Uyaphuthambi yawena Thami. Yawena, ungena nasemotweni. Katini inkinga yami ufuna la ngaphandle wena. Yewena. Phuma la ngaphandle wena rubbish. Ngicela ningekele ngingene kule moto le. Yewena. Phuma kule moto le wena. Bumi bathi